bafuna ukubona enyameni ukuthi uNkulunkulu wakho usebenzaphi ngokuthi ungithathe down wangibeka phezulu. So now ke ngizothula indoda esithe sisemshadweni beshada lapha last December. Sisemshadweni ngabona izimonto ezinkulu, ngabona izikhulu eziningi, ngabona abantu abama-millionaires. Amen. So uma ngibabona wayesesho kumina wathi Bishop BM Mthelezi abaningi nje obubabona bakhiwa yimi from being nothing, bengenalutho, from zero baba ngama-millionaires. And uthi ngabakha without looking anything in return. Now engabhekanga lutho ukuthi ibuye ize kuyena. So lo muntu engikhuluma ngaye unama companies, unezinto eziningi anazo egameni lika Jesu. While ngumfundisi ukuba umfundisi ukade aqala kwi youth yakhe eShumayela. Unama branches kwahlabisa ikhona eMtubatuba ikhona, sengengaye eMtubatuba kuyoshumayela khona, engwavuma ikhona esikhawini khona. That is we senior pastor yakhona okuyena msunguli webandla His Glory Worship Center. Lo ngikhuluma ngaye ufundile ngame ethula last time kwi conference ngaze ngakhathala ama degree nayo yonke into. Masithi udokotela kusi udokotela ukuphiwa kodwa udokotela ufundela une PhD egameni lika Jesu, une PhD akaphiwanga. Mina njengo Bishop BM Mthelezi ngayinqumela ukuthi lobo dokotela ophiwanayo ngeright ngime bishopini nje. Angifuni mina ngibizwe ngodokotela ophiwe ngafundelanga ngoba inkosi yayifuna ngikufundele nami ngangizofundela, but ke manje ngibutholanga, ngifuni ukubizwa ngabo kanti ngiphiwe. Amen. Ngifuna obophiwa ubudokotela yena kune PhD and futhi unama diploma, unama honors, unama degree. Masingabala kungase kuseni izinto anazo. Une grace namhlanje dokotela uzo unlock igrace yemali. Namhlanje with ugcobo lwakho uzokhipha abantu ezikwenetini. With this anointing enginayo ne anointing yakhe namhlanje definitely sure ngeke uphume eminyango usafana nakuqala. Uganiwe kwenkosikazi oyedwa wesifazane egameni lika Jesu ahamba naye phakathi kwethu egameni lika Jesu. Ngicela sibashayile izandla ezinkulu. Without any waste of time ngicela samukele phakathi kwethu ningaxakeki-ke usomabhizinisi unayo yonke into njengamanje currently ungigcine emanager umasipala waseMtubatuba. Manager wakhe wamasipala waseMtubatuba. Njengoba umanager wakhe manibona abantu abalapha emuva nje abahambi bodwa, bahamba nezimonto eziba escortayo. Amen. So akusikho ukuphakama. Njengoba nje elokhuza kukhona abantu abam escortayo, uhamba nezimonto ezim escortayo egameni lika Jesu. Kukhona kamadoda niwabonayo ningazenithuke, ningathuki alapha emuva. Amen. Ningathuka lapha nemuva, aweza ukuza phambili. Amadoda nje am escort emgwaqweni mayihamba imhlangano yakhe, akalali ke ngenxa yemisebenzi ayenzayo. Kade khona lapha mina ngibe khona empazwane on Friday kushone lapha one of udadewabo kaMam Bishop uSikhali. Njalo umfowabo kaMam Bishop Sikhali. So ade lapha ngomgqibelo mina ngibe khona Friday. Ayithuvangele kwaphenduka amatafula evangela. Ngitshelwe icall, ngifonelwe izolo ekubebuya khona emncwabeni kwathiwa hey baphenduka abantu, bamukela uJesu abantu. Cela semukele udokotela sime ngenyawo sonke mawungakwazi ukuma ngenyawo samhlonipha uNkulunkulu. If you can stand on your feet ngicela samukele udokotela SR Ntuli. Simshayile izandla ezinkulu azafike phambili. Simshayile izandla ezinkulu, simshayile izandla ezinkulu. Can we do better than that? Emakhaya ngiyacela ukuthi bamamukele egameni kaJesu. Thank you Lord. Hallelujah. Amen. Siyabonga uNkulunkulu wethu oyingcwele, siyabonga uNkulunkulu ohamba nathi osenzela konke okuhle. Sikunika lonke udumo ngoba uNkulunkulu wethu ungubaba kithi, uyasondla, uyasikhulisa, uyasiqinisa. uNkulunkulu wethu oyingcwele, we give you honor, we give you adoration, oh God. Amen. We just want to lift your name on high, oh God, in this place. We are declaring, Heavenly Father, today that you are holy, there is none like you.
izwi lakho uNkulunkulu lingamandla, izwi lakho liphilile, lingamandla, liyaphila, lidala okungekho kube khona. We thank you, we honor you God. Singamshayelana izandla baba uNkulunkulu. Singahlalani phansi bathandekayo, yathanda abazalwane ukuthatha leli thuba ukuba sibingelele Bishop Your Grace. Ngiyacela ukuba sisukumeni bazalwane sishayeleni Bishop izandla. Bona bangasukumile bazalwane shayela umfundisi izandla. Thank you. Siyajabula kakhulu ndoda kaNkulunkulu ukuba sizohlanganyela kanye nani futhi ukuba usiboleke indawo yakho ukuba sizoma kuyona. Asazi ukuthi ngobani, but ke siya appreciate kakhulu. Siyabingelela the leadership of the church, elders, deacons, bonke nje abahola lo msebenzi kule ndawo. Akuyona into encane bazalwane ke ukuba nebandla endaweni efana nale edolobheni bazalwana, akuyona imvula enetha noma ubani. Amen. Amen. Thina nje bazalwane sabona ukuthi ngeke silunge asihambe siyele le emakhaya bazalwane. Amen. Kumsebenzi onzima ushumayela kule ndawo. Siya appreciate umsebenzi enwenzayo in supporting the men of God ekhona. Siyathanda ukubingelela obaba bonke abakhona kule ndawo nomama bonke abakhona. Ngibonile sekukhona nabawogogo, siyababingelela nabegameni lika Jesu. Siyafisa ukubingelela abantu abasebasha, obhuti nosisi, nalabo abancane ke abayibandla lika Sunday School, siyababingelela nabo. Sibingelele bazalwane abahlabeleli nabadlali naba-asharishayo bazalwane, siyababingelela egameni lika Jesu. Amen. Sibingelele nabavakashile kule nkonzo namhlanje bazalwane. Amen. Amen. Ngiyathanda bazalwane futhi ngokukhethekile ukuba ngibingelele my wife ekhona phakathi kwethu. Sihamba kanye naye, babazalwane esihamba kanye nabo bonke bazalwane. Amen. Amen. Ngicabanga ukuthi akekho engambingelelanga. Nina abazalwane bala ekhaya ngabantu bo live. Makukhona okunjalo abasibukelayo, siyababingelela futhi nabo. Amen. Ngiyathanda abazalwane ukuba sibheke kafushane la ezwini lika Baba uNkulunkulu. Kushuthi nje bazalwane ngizothini nje Nkosi yami, bangcono bazalwane bona oshenge into yokushumayela right ngibona mina bazalwane eyabona nje bazalwane ukuthi ngisinokwanyana ngibesana ngingazi ngempela ukuthi ngizothini. Amen. Angizwa bazalwane. Uyazi kodwa ngifuna kuyasibhekela into ayishoyo la uBishop. Sibheke nje bazalwane ngevesi futhi esenake nalizwa nje. Khona into engifuna ukubona ukuthi iyahlangana yini. Ngicabanga ukuthi inhloso yeFN bekuwukuthi ifuthe
mina cela niyenze ifuthe ngakumina abazalwane ngiba nenkinga abazalwane ngivesane ngijuluke ngimile nibekezele bazalwane ivoice yami ayikho ayinawo amandla bazalwane yabo iphansi kakhulu kodwa senake nayizwa abazalwane la ekhaya so seniyakwazi ukungibekezelela ake sifunde Matthew chapter number 7 sifunde verse 24 no 25 emaye khona bazalwane umuntu la ekhaya ofundayo ngacela sifundele Matthew ngokuka Matthew sahluko 7 verse 24 no 25 nje kuphela bazalwane Ngalokho yilowo nalowo owezwa lawa mazwi ami awenze uyakufaniswa nendoda ehlakaniphileyo eyakha indlu yayo phezu kwedwala layithela imvula kwafika izikhukhula kwavunguza imimoya yayishaya leyo ndlu kepha kayiwanga ngokuba yayisekelwe yidwala. Amen. Okay bazalwane likhona lesingisi ngicela nalo silifunde ukuze nabanye bezwe bazalwane Luke 7 or Matthew. akekho nalo elesixhosa ke So everyone who hears these words of mine and acts on them will be like a wise man, a far-sighted, practical, and a sensible man who built his house on the rock. who does what So everyone who hears these words of mine and acts on them will be like a wise man, a far-sighted, practical, and a sensible man who built his house on the rock. It's an amplified version. and then qhubeka And the rain fell, and the floods and torrents came, and the winds blew and slammed against that house, yet it did not fall, because it had been founded on the rock. Amen. it had been founded Its on the foundation. rock. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bengisaba bazalwane ukuphatha ifoni kuphela nginazi kahle bazalwane so asengingcono ngiphathe nalo uze nibone kahle bazalwane Amen. Angazi noma bazalwane ke sesaqhubeka khona abanye abazalwane abezosijoyina bagcina befika oh uyabona uJesu la ukhuluma nebandla sisho njalo uma ufunda incwadi kaMatthew uthola ukuthi 1 umuntu obhala lencwadi lendo ekuthiwa uMatthew is a tax collector. Basangijoyina abazalwana abanye sihamba nabo babumkhwanaza. He's a tax collector umthelisi. Now ubizwe uJesu equalified njengomqoqi wentela umthelisi. One akuyena umuntu abantu abamthandayo. Laba abantu kwakuthiwa babathelisi babe ngathandwa kahle. But sithola uJesu emlanda ezomfaka ethimini yakhe.
umlanda tax collector njalo ngokwenkolo yalaba bantu babe nokuthi abantu abacollector abathelisa bakholwa kahle but sithola uJesu mayezo strengthenisha noma ezobhifa pha i-team yakhe team of 12 simthola naye ukhona phakathi ngamanye amazwi uJesu kunento ay-indicator la mhlamba ngiqale ngaye uMatthew ukuthi ukubhala kwakhe bazalwane the main theme yale ncwadi kaMatthew is to present uJesu as a promised Messiah to the lost sheep of Israel. Now ubhala kakhulu uaddressa, in other words, the audience uMatthew ayibhalelayo uaddressa the Israelites or the Jews. Ingakho mawufunda the first chapter of this book uthola ukuthi it gives the genealogy of Jesus Christ. Because Matthew wanted to link Jesus no Israel no Judah. Uzama ukuprova ukuthi uJesu umJuda kangakanani. Now that is why masi analyze the theologians or Bible scholars masi analyze it, then the intended audience was the Israelites. Now he was presenting Jesus as the promised Messiah to the lost sheep of Israel. And a lot of things okhulunywe ngaye in the book of Isaiah uMatthew uyakhuluma ngazo naye la. Now ke bazalwane kodwa khona izinto eziwu2 engifuna ukuyiveza isibekiwe ipurpose yokubhala kwaMatthew ukuthi it was intended for the lost sheep of Israel. But now uma ke uJesu esefika usebiza this man who is a tax collector, who is a sinner in the eyes of the man or in the eyes of the people. Ulanda yena uzombeka eduze kwakhe. Now one Jesus was breaking the rule intentionally so. Ngamanye amazwi uvula ipage elisha ukuthi ngoba sekukhona mina sekunezinto ezonqamuka bese kuvela izinto ezintsha leze beyingamukelekile kubantu seyizoqala zamukeleke kubantu angazi noma nikhona bazalwane. Now this man ibonakala ihamba noJesu the tax collector umthelisi bazalwane wahamba noJesu waphila noJesu akangagcina lapho wazwabhala one of the great books ezibizwa ngokuthi ama gospel. Alibonga igama lenkosi. Okwesibili bazalwane mawufunda ekugcineni kwalencwadi uJesu Matthew chapter number 28 uthola uJesu ekhuluma verse number 19 uthi ke therefore hambani niyokwenza izizwe zonke abafundi. But the intention of the book was intended to the lost sheep of Israel, but the conclusion of the book is something else than what was introduced in the beginning. Angazi noma nikhona bazalwane. Now ngamanye amazwi ke bazalwane lendaba isho ukuthi though the purpose of his writing yayizogxila kubantu bakwaJuda noma kumaHebheru kodwa ngasekugcineni it goes beyond amaJuda namaHebheru isivulela mina nawe an opportunity ukuba sizophatheka in the kingdom of God. And that is why in this book mawuthola izinto eziningi Jesus speaks about the kingdom of God. Angazi noma niyangizwa yini bathandeka. Now enye ke yezinto engiqaphelayo lithi iBhayibheli when you reading chapter number 2 of this book lithi uJesu wazalwa eBethlehem laseJudea khona kwaIsrael. But into engiyibonile immediately
immediately eqeda ukuzalwa lithi iBhayibheli kwafika izazi zivele eMpumalanga ngeke ngisilande leso story but khona indaba engiyithandayo ukuthi uJesu before chapter 4 aqale iministry yakhe. In chapter number 2 we hear the angel of the Lord talking to Joseph, who is the father, biological father, but ongeyena biological father kodwa biological father kulungile ke bazalwane. We hear the angel says to Joseph, lithi Joseph thatha unina nomntwana ubaleke naye. Where should you run to? Because inkosi uHerodi ifuna ukumbulala. Lithi iBhayibheli ngoba izazi indlela yazo uNkulunkulu wayenza ngamabomu yadlula ngakwaHerodi. Ziningi izinto ezingafanelekile kodwa sibona zenzeka kule ncwadi. I said Matthew did not deserve even to stand in the temple of God, but when Jesus came, what mayisefika wayesiyamlanda umthelisi wamenza wahamba naye. Akangahlala nje ukuthi uye esontweni ayovakasha noma uye emasinagoge ayovakasha kodwa wamenza waba omunye wabantu ahamba naye. Ngamanye amazwi, he was breaking the rule. And then bazalwane lithi iBhayibheli ku chapter number 2 uma uHerode ehlasela efuna ukuzobulala uJesu, izazi zidlule ngakuyena zithi uphi lo yozelwe inkosi yabaJuda na. uHerode waphathwa isisu uthi khona umuntu ozelwe oyinkosi ngaphekwakhe. Uma sephethwe isisu egula uthi ayinihambe kahle, uma senimbonile nibuye nami kumina ngoba nami ngifuna ukuyokhothama kuyena. Kanti akafuni lokho, ufuna ukubulala. Yashintsha indlela yezazi mase ibuyele emuva zangahamba ngendlela eyihambe ngayo. Lithi kwabulawa abafana abangaphansi kweminyaka emibili kwathiwa bonke ababulawa. Kwenzakalani? Kwenzeka into eyenzeka eGibhithe in the book of Exodus la elithi iBhayibheli emva kokuzalwa noma kuzozala uMoses kwabulawa ingane kodwa kwakhona ingane efihlwayo. Now ngizwa ke bazalwane, hayi bazalwane khona into ekhona. Ngizwa ke bazalwane ithi ingelosi mangabe ikhuluma noJosepha ithi thatha unina nomntwana ubaleke naye kodwa indawo ozobalekela kuyona balekele eGibhithe. Yini indaba eGibhithe kwaqala ukufihla uMoses, this time around kuzofihla uJesu. Where is Egypt? Egypt is in Africa. Ngamanye amazwi, you cannot move without going to Africa. Africa, you cannot move until you go to Africa. Before Jesus started his ministry, he had to go to Africa. In other words, as Africans, we must stop looking down upon ourselves because bazalwane uma kuzokwenzeka izinto enkulu emhlabeni yaqala yazofihle Africa. Yazofihlwe Africa. Bazalwane ngathi kufanele sivuke as Africans. Ngoba inkulu into ekithi bazalwane. Angazi noma niyangizwa yini. Inkulu into ekuthina bazalwane. We must never look down upon ourselves ngoba into ekithi inkulu ma-Africa. Uma ama-Afrika angayi understand ukuthi awadingi ukuba ama-Americans ukuze abe ngcono. In the eyes of the Lord, they are more powerful than Americans. They are more powerful than Europeans. They are more powerful than the West. Africa, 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 Africa. You are powerful. Africa, you are powerful. Africa, uma kungake kusukuma iAfrica ithathe its rightful position umhlaba ungashintsha. Akazi noma abantu base-Africa they understand in leyo nto le. Wazofihlwe Africa. Ngamanye amazwi sasizo introduce kwigospel. Uthi sekukhona into ezelo. Sekukhona into ekhona. But before inyakaza iye eAfrica. Bengekho lapho bazalwane bengidlula nje ukuthi we are Africa, Africa, Africa.
So ikhuluma ngelinye ilanga. Alibonge igama lenkosi. Alibonge igama lenkosi. Now leli Bible ke uma uJesu esebuya eAfrika kangabe saya eJudea. Wayesebuya waye Nazareth. Ingakho bambiza ngokuthi uJesu waseNazareth. Because eNazareth ukhulelwe khona. Kodwa uzalwe eBethlehem eJudea. But wazokhulela eNazareth. Uma ethu uyaqala umsebenzi. Uthatha number 3 siyamuzwa uyabhajadiswa, siyambona uyahamba ethempelini, kwenzeka zonke izinto lezi ezenzakala. Mayithi yaqala umsebenzi, he was rejected. Mawufunda incwadi kaLuke lithi iBhayibheli he was rejected in Nazareth. Ngakubo wa rejectwa. Wayesedlulela phambili waye eGalile. Thanda ukukhuluma ngeGalile. Alibonge igama lenkosi. Alibonge igama lenkosi. Ku chapter number 4 emva kokulingwa kwakhe ehlanu. Lithi iBhayibheli waya eGalile. eGalile ziningi ke indawo ezenzeka khona. Mawufunda uJohn number 2 chapter 2 likhuluma ngekhana laseGalile. Ukuthi abase Nazareth la khulele khona, they rejected him. But abasekhana laseGalile, they invited him. Listen, kwaba khona indoda enomshado. Nazareth, they rejected him. But at Galilee, they invited him. When they invited him, little Bible, they ran out of the wine. Uma berana out of the wine. Kuzwakala unina uMaria ngoba naye waye khona. Lithi no Jesu nabafundi bakhe wayemenyiwe. Abanye bayamreject, abanye bayammema. Kanti kuzophela iwayini. Uma liphela iwayini laphela kanti bammemile yena. Angazi noma nikhona nibazalwana, angizile ngaleyo ncwadi leyo, ngiyeke bazala ngoba izongilinga. Laphela iwayini kanti ukhona yena. Alibonge igama lenkosi. Libonge igama lenkosi. Libonge igama lenkosi. Laphela iwayini kanti unjani? Andukhona yena. Angidlule lapha ngingakhulumi ngaleyo ndaba, so ikhuluma ngelinye ilanga masithole 2. Chapter number 4 waqala ministry. I think it should be verse number verse number 17. It should be verse number 17. He started teaching them. Mawulfunda ngesilungu lithi bazalwane when uma eqala uJesu after ukufa kukaJohn wamuva to Capernaum beside the Sea of Galilee in the region of Zebulun and Naphtali. And my figure corner, little he started teaching. When he was teaching, lithi uma eqeda ukufundisa, but waqala ngokukhuluma. Uma eqeda ukukhuluma kuthiwa baletha kuye abagulayo. But what he did first was to talk to them. Wakhuluma. Into ayikhuluma yenza baletha abagulayo. Now, little Bible waqala wabafundisa. He started speaking to them. Now, through his teachings and through his speakings, abagulelwayo baletha abantu abagulayo. Abanenkinga baletha abantu abanenkinga. Akathange fika waqala waphulukisa abagulayo, kodwa wathi mayefika waqale wakhuluma. Ukukhuluma kwakhe kwenza abantu abanezimo bayiletha kuyena.
Angazi noma niyangizwani bazalwane. Hayi bazalwane, ngenxa yamandla okukhuluma kwakhe kwalethwa abagulayo. Balethiswa yini abagulayo? Baziswa indlela akhuluma ngayo. Ngenxa yokukhuluma kwakhe kwalethwa abagulayo. Alibonge igama lenkosi. Alibonge igama lenkosi. Alibonge igama lenkosi. Kwenziwani bazalwane? Kwalethwa abagulayo balethiswa yini ukukhuluma kwakhe. Nansi indaba la ngiyakhona ngiyekukhulumeni kwakhe. Ngiyekukhulumeni kwakhe bazalwane. Ngoba ukukhuluma kwakhe kunamandla. Alibonge igama lenkosi. Khuluma kwakhe kunjani? Tshela seduze wakho ukuthi kunamandla ukukhuluma kwakhe. Khuluma naye umtshela ukuthi kunamandla ukukhuluma kwakhe. Ayibakhulumana enkonzweni kunamandla ukukhuluma kwakhe. Phinda umtshele futhi kunamandla ukukhuluma kwakhe. Abantu bezwa izwi. Onesihlobo esisesibhedlela wayesekhumbula ukuthi nginesihlobo esisesibhedlela ngenxa yezwi uJesu alikhulumayo. Angazi noma nikhona yini bathandekayo. Hayi ngenxa yezimangaliso abayibonile kodwa ngenxa yezwi abalizwile. Base becabanga izifo zabo ukuthi isifo sami noma sipowerful kangakanani kodwa ngaphansi kwalezwi khona into engenzeka. Angazi noma nikhona nibathandekayo. Akuyona ukuthi babone imangaliso kodwa bezwe izwi abalizwayo laselithi kunesimangaliso esingenzeka. Isimangaliso senziwa yini? Senziwa izwi esilizwile. Oh Jesus, ngathi khona amandla kulelizwi. Alibonge igama lenkosi. Kwatatazela indoda enamadimoni itatazeliswa ukuzwa izwi alikhulumayo. Amadimoni sinomsebenzi muni nawo. Alibonge igama lenkosi. Yini indaba ezwe izwi? Alibonge igama lenkosi. Awunikhona abathandekayo. Awunikhona bazalwane. Anginazi noma nikhona nibazalwane. Wothanini amen enkonzweni. Ngenxa yezwi abalizwile bazalwane kwenzeka isimangaliso kodwa emva kwezwi. Ngoba zingozi imangaliso ezenzeka izwi lingekho. Awuthi ngiphinde futhi ngithi zingozi imangaliso ezenzeka izwi lingekho. Nakulithe kuleli ligcwele imangaliso kodwa izwi alikho. Alibonge igama lenkosi. Futhi kuyagcwala endaweni zeyimangaliso. Uba siyabuza uthini umyalezo la kodwa umyalezo awukho. Angazi noma nikhona nibazalwa. Uboyibheka ngoba ingozi endaweni eyimangaliso kodwa izwi lingekho. Oh Jesus, ngoba into ekufanele yenzeke kuqala izwi bese emva kwezwi kulandela isimangaliso. Akazi noma nikhona nibathandekayo. Mina nje bazalwane angibathandazela abantu ngabashumayezanga iawa lonke. Alibonge igama lenkosi. Alibonge igama lenkosi. Uthi omunye umfundisi omdala kudala ekhuluma uthi I am afraid of the supernatural power without the word. Because there might be supernatural powers but without the word. Kodwa thina sidinga amandla avela ngezwi. Angazi noma kuyezwakala nibathandeka. Uhlobo lwamandla esiludingayo amandla avela ngezwi bazalwane. Ngoba amandla avela ngezwi. Akuwona amandla ajwayelekile but it is called a dunamis power. Amandla ezizinto zonke. Ngoba vele ezwini. Izwi nje bazalwane you must know ukuthi izwi lilodwa linamandla. Lenza izinto zenzeke. Hayi bazalwane Hebrews chapter number 4 verse number 12. Izwi likaNkulunkulu linamandla. Izwi likaNkulunkulu liyaphila. Linamandla liyaphila. Lihlaba lahlukanise inyama nomphefumulo. Lihlaba lahlukanise ithambo nomkantsha. Linamandla izwi likaNkulunkulu. Futhi liphelele. Lalela bazalwane mawuphethe izwi phethe umavula kuvaliwe.
Oh Jesus Christ. Oh Jesus Christ. Uthi uJesu la bazalwane after teaching about 11 subjects uthi uJesu ozwa izwi lamalenzi. Olizwayo bese yalenza. Sengifuna ukukhuluma nani webantu bezwi. Olizwayo bese yalenza. Akazi noma nikhona nibathandekayo. Olizwayo besenza njani? Put it into action. Alisebenzi bazalwane mawungalifakanga ku action. Angazi noma nikhona nibazalwane. Izwi liyasebenza kodwa alisebenzi. Angazi noma niyangizwa yini? Liyasebenza kodwa alisebenzi. Khona lisebenza kubo, khona lingasebenzi kubo. When you want to talk about breakthroughs, there are no breakthroughs without the word of God. When you want to talk about success, there is no success without the word of God. Izwi likaNkulunkulu linga ukuphumelela. Izwi likaNkulunkulu linga ukuphila kithi. Angazi noma nikhona nibazalwane. The word of God is alive. Usho njalo kumaHebheru uthi the word of God is alive. The word of God is powerful. Uthi liphilile izwi lakhe. Angazi noma nikhona nibazalwane. Yingakho bazalwane kwalethwa abagulayo balethwa ezwini. Mabefika ezwini baphuma bephila. Angazi noma nikhona nibazalwane. La bazalwane bafika begula kodwa bafika ezwini. Uma befika ezwini baphila. Hayi bazalwane mawufunda incwadi kaJohane lithi iBhayibheli kwakunendoda eyisihlala 38 years. Ngasesangweni elibizwa ngokuthi it's a beautiful gate. Echibini bazalwane indoda makufika uJesu ithi uthi uJesu yathanda ukusinda na. Ithi indoda hayi anginaye umuntu wokungifaka echibini. Michibi lizanyazanyiswa. Oyibambele ichibi lizanyazanyiswa for 38 years. Every day ekuseni kuthiwa kwakufika ingelosi. Izonyakazisa. Kusho ukuthi ungashaya maths 365 days times 38. How many thousands of days this man is missing his opportunity? Oh, amen. Mhlambe na ukhona la you've missed so many opportunities. Hayi bazalwane awudingi umuntu ozokuphosa echibini. Angazi noma nikhona nibazalwane. Uthi uJesu lalela awudingi ichibi. Khona into odinga ishiwo kuwe. Alibonge igama lenkosi. Angazi noma nikhona. Uthi uJesu listen man indoda isihlala 38 years ilinda uqukulwa iphoswe. uJesu akayiqukuli. Hayi bazalwane but uJesu uyakhuluma kuyo. Angazi noma nikhona nibazalwane. Indoda elinda uqukulwa iphose echibini besiyasinda. uJesu akayiqukuli kodwa uyakhuluma kuyo. Lithi iBhayibheli wasukuma uthatha uhlaka lakho kuthiwa ngaso leso sikhathi. Yabonakala indoda isukuma. Mangabe isukuma indoda uhlaka obeluyithwele. Yalithatha indoda yathwala lona. Hayi bazalwana ngasoma nyakizwa yini ngoba masekunezwi kuphenduka amatafula obekusemnyango kuba semsamo obekusemsamo kube semnyango kwenzakaleni kufike izwi lithatha okulapha ya likuphose lapha ya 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 lidonsa kulapha ya likuphose lapha ya lidonsa kulapha ya likuphose lapha ya lithatha kulapha ya likuphose lapha ya lidonsa kulapha ya likuphose lapha ya linando kulapha ya Come on. Hey! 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 Okusemnyango kuyalandwa. Okusagcineni kuyalandwa.
okuphansi kuyalandwa, okungelutho kuyalandwa, okungenakhama kuyalandwa, okungebani kuyalandwa, kulandwa onobody bakwazokwenziwa somebody. Awutshela seduze wakho wathi ngiyalandwa. Hayibo batshela wathi ngiyalandwa. Come on somebody, wathi ngiyalandwa. Ngizokuphenduka amatafula. Khona abantu abasemsileni kodwa bayalanda. Khona abantu abasegcineni kodwa bayalanda. Khona abantu abangelutho kodwa bayalanda. Khona abantu abahonobody kodwa bayalanda. Khona abantu abangenakhama kodwa bayalanda. Kwenzakaleni linamandla. Izwi likaJehova liyaphila. Izwi likaJehova. Hayi bazalwane, linamandla. Deuteronomy 28 verse number 1. Uma ulalela nokulalela izwi lami, ukaphela ukuyenza yonke imiyalo engikuyale ngayo, mina Jehova ngizokuphakamisa phezu kwezizwe eziningi. I shall set you up above many nations. Ngamanye amazwi izwi liyaphakamisana. Ngamanye amazwi izwi lishintsha ihistory yomuntu. Ngamanye amazwi izwi lishintsha ibackground yomuntu. Ngamanye amazwi ungazalwa ushe kodwa ngamandla ezwi uyofa ushe. Hayi bazalwane, izwi likaJehova liyinto enamandla yokuthatha umuntu endaweni limbeke endaweni, limsusa endaweni limbeke endaweni, limthatha endaweni limbeke endaweni. Linamandla, linamandla. Jana seduze wakho wathi linamandla. Ushaka phasaya. Banikeze high five uthi linamandla. Engathi ungakhuluma nabo babayathatha uthi linamandla. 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 Batshela wathi linamandla. Hayi makhelwane linamandla izwi. Linjani bazalwane linamandla. Webazalwane uma uke walenza. Hayi bazalwane. Uma uke walenza. Shakapha hasai. Uyazi bazalwane, abantu bayahlupheka kungafanele bahlupheke. Awukwazi ukuhlupheka unezwi ngoba izwi linamandla. Lithi konke okudaliwe kwadala ngaye, kwadalelwa yena. Nothing was created without the word of God. In the word of God there is creation. In the word of God there is bearing of fruits. Abantu bezwi bathela 10. Ngizobhala amaHubo chapter number 1. Lithi iBhayibheli lami ubusisi umuntu ongahambi lithi bazalwane, ubusisi umuntu ongahambi ngeseluleko zababi, ongema endleleni yezoni, ongahlala enkundleni yabakolodaya, kodwa kuzindla kwakhe kusemthethweni kaJehova. Uzindla ngawo imini nobusuku. Umthetho kaJehova lithi ufana nomuthi otshaliwe ngasemifuleni yamanzi amaningi. Lithi njengoba etshaliwe lithokabuka lawo lingabuni kodwa uthela ithelo ngesikhathi sawo. You shall bear fruit. You shall bear fruit. You shall bear fruit. Oh Jesus. Abantu bezwi o evergreen. Abantu bezwi o evergreen. Abantu bezwi o evergreen. Abantu bezwi o evergreen. Abantu bezwi o ever smiling. Noma ngafika isizini yokhala kodwa ubathola behleka besmile. Kwenzakaleni abantu bezwi. Ngobani? Ngoba izwi linamandla. Isimo sithi kuyakhalwa la, izwi lithi kuyaphakanyiswa izandla la kuyadunyiswa. Isimo sithi kuyalalwa phansi, izwi lithi gubha ngezandla uphakame, phakamisa izandla zakho uthi baba ngiyabonga nalesi simo ngidlulisa kuso. Ngiyazi uthi ungidlulisa ngoba unepurpose, ubungeke uvume ngidlule kusona. The reason why I am going through this situation
situation, it is because, Lord, you've got a purpose with my life. Then in Romans chapter number 5, I hear Paul says, we do not thank ourselves simply because there are good things happening in our lives, but even in our suffering, we still thank God, because we know that our sufferings produces perseverance, and perseverance produces character, and character produces hope, and hope does not disappoint us. No, we are inflicted on every side. Noma siyacindezelwa ngazonke, kodwa izwi lithi sinyinyekile, siwiswa phansi, asibhujiswa, siyazingelwa, asidelwa, amanye amazwi asiqedwa. Noma bengasizingela kodwa ngeke siphele, noma bengathi kuyaphela ngathi kodwa ngeke siphele, ngoba njalo makungathi kuyaphela uNkulunkulu uqala kabusha, makungathi kuyaphela ngathi izwi elikithi liqala kabusha esimpilweni zethu. Ngisobhalayo uthi uyafaka amandla endaweni eyethile, nalabo ungenayikhwepha khona uyandisa ikhwepha, lithabasha bayawa nokuwa, neyinsizwa ziyaphela amandla ekhathale, lithi kodwa abamethembayo bayathola amandla amasha, bagijime bangakhathali, bandizele phezulu njengana nenkosi. Kwenzakaleni, linamandla, linamandla, linamandla. Hey, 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 hey. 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 Hey, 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 hey. Yeah. Yeah. Hey, hey, hey. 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 Hayi basalwane, linamandla. Tshela seduze kwakho ukuthi linamandla. Batshela babathathu ukuthi linamandla. Batshela ukuthi linamandla. Webantu baseRaus, ngifuna nivala unyaka nasi ukuthi leli izwi linamandla. Makunezinto ezikuhlulile ku-2023, yana khona ngo-2024 uthi lalela, khona into engiyiphethe, khona into engiyiphethe. Awujonge seduze wakho uthi khona into engiyiphethe. Awukhulume naye wathi khona into engiyiphethe. Khuluma naye wathi khona into engiyiphethe. Othi ngikhulume kuwena. Hayi bazalwane, these days ebandleni I'm teaching about the word and faith. Two things, word and faith. Because ngeke bazalwane silidle izwe, izwi lingekho, kodwa sidinga ukulikholwa izwi. Because Paul uthi now faith comes by the hearing the word of God. Ngeke ukholwe ungalizwanga. Ngeke lisebenze ungalikholwanga. Linamandla mangabe ulikholwa. Ushakaphasaya. Lalela, hamba uye ebhizinisini kodwa ungahambi wedwa. Phathiswe. Ingcebo nemali sizoba nayo, hayi ngamandla ethu kodwa ngamandla esu, ngoba bazalwane lidala kungekho kube khona. uPetro kwake wafuna bayokhokha intela,
lithi uPetro babuzana about ukuthi sizokwenza njani. Wathi uJesu ngizokwenza isimangaliso. Wakhuluma izwi kuPetro. Petro, hamba uyodoba. Inhlanzi yokuqala ozophosa udoba ubuye nayo. Ngaphansi komlomo wayo uzokhipha imali yokukhokha intela. Izwi elikhulunywa uJesu kuPetro laphenduka i-financial solution kaPetro. Hayi, labafundi bakhe abayikhokha intela. Wathi uJesu nishaye phansi. I am the provider. Wathi hamba uyodoba Petro. Ngoba alisebenzi uma ungalifakanga ku-action. Wakhuluma uJesu, inhlanzi yakhulelwa imali. Kodwa kwadinga uPetro athathe a step sokuthi ngiyodoba. Ngoba ngeke imali ikhiphe inhlanzi ungayanga ukuyodoba. Nikhona yini bazalwane? Inkinga yabazalwane, they are too lazy ukuyodoba. Asilungise indaba yokuyodoba bazalwane. Uma ungaya kodoba, inhlanzi yakho iphethe imali yakho. Inhlanzi yakho iphethe imali yakho. Hamba udoba. Hamba udoba. Hamba udoba. Hamba udoba. Hamba udoba. Hamba udoba. Hayi bazalwane. Imali khona. Tshelo seduze uthi imali khona. Uthi imali khona. Khuluma naye uthi imali khona. Sengathi ungabatshela babathatha uthi lalela imali khona. Lalela imali khona. Lalela imali khona. Lalela imali khona. Mtshele uthi imali khona. Profeta uthi imali khona. Sekushoda mina. Khuluma sekushoda mina. Kodwa yona imali khona. Hayi bazalwana ngazi. Uyabona uJoshua chapter number 1 verse number 6. I am about to close now, Bishop. Chapter number 1 verse number 6 Joshua. We are 7 and 8. Listen, Joshua, verse 5. You are about to lead these people to inherit the land that I saw to their forefathers. But lalela qina ume isibindi. Lo mthetho uMose akunikeze wona ngamanye amazwi. Le ncwadi uMose akunikeze yona. Uthi ayingasuki emlonyeni wakho. Ngamanye amazwi, when you want to speak, don't just speak anything, but speak this book. Mawubhekene nesimo phezu kwesimo sakho khuluma lencwadi. Mawuhlangana nenkinga endleleni khuluma lencwadi. Mawuhlangana nendlala endleleni khuluma lencwadi. Mawuhlangana nezifo endleleni khuluma lencwadi. Mawuhlangana nabamelana nawe khuluma lencwadi. Ngoba laba abantu abamelana nawe uzobanqoba ngamandla alencwadi ngoba inamandla. Inamandla. Mawuyo submit iCV yakho kungabi iCV. Akube iCV ehamba nalencwadi. Mayo submit business plan yakhe angabe business plan. Kodwa kube business plan ehamba nalencwadi. Lalela uthi uma wenze njalo uyoba nenhlahla kukho konke. You shall be prosperous. Prosperity comes from the word. Without the word there is no prosperity. Iproblem abantu bafuna prosperity bengalifunanga izwi. That is why chapter number 6 verse number 33 of the book of Matthew uJesu uthi funani iqala umbuso kaNkuluNkulu nokulunga kwakhe khona konke lokho kunye kuzokwenezelwa kini. Awuqali ngokufuna izenezelo ufuna umbuso uzenezenezela. Hayi angasoma nikhona nibazalwane. We want us to unleash the blessing and the anointing of money. The anointing of prosperity. The anointing of success. There is something bigger than my qualifications. I cannot depend on my qualifications. Yes, I am qualified. But bangakanani abantu abaqualified abangenalutho. There is something bigger than my qualifications. Kunento enkulu kunento yiyo. Kunento enkulu kunefamily ozalelwe kuyona. Something bigger than where you coming from. Mina nginendaba ukuthi uzalwa ubani uzalelwe phi.
But if you don't have the word, I can tell you ziningi ingane ezazalwa izigwili kodwa namhlanje ziyahlupheka. Ezinye zingama street kids abanye bahlala emkhukhwini. Kodwa bazalwa kunezitoro, kunamatekisi, kunezimoto emakhaya kubo. But today they are so poor. Bese kudwa khona inkunzi malanga ezazalwa kungekho lutho. Zase zidliswe. Hayi bazalwane, sathi masilidliswe. Hayi makholwa laselenza umsebenzi. This was Mahubo 29. The Lord thunders, the thunder of mighty waters. Jehovah uyaduma, uduma umdumo wamanzi amakhulu. Lithi the voice of the Lord is powerful. Izwi lika Jehova linamandla. Izwi lika Jehova lisamazamisa ihlane. Izwi lika Jehova liphula imisedari yaseLibanoni. Ithi Libanoni ulijekulisa okwenkonyane neSiriyoni okwetholele nyathi. Izwi lika Jehova hayi bazalwane lidabula amalanga bomlilo. Izwi lika Jehova liphundla amahlathi. Izwi lika Jehova linamandla, linamandla. Lalela lizophundla amahlathi ahlasela impilo yakho. Lezi izinto ezivimbezela impumelelo yakho, izwi lika Jehova lizoyiphundla ngegama lika Jesu. Ngizodeclare kuzophundlwa, kuzophundlwa izinto ezivimbela impilo yakho. Laba abantu abamendleleni yakho bazophundlwa ngezwi lika Jehova ngoba linamandla, linamandla, linamandla. Tshela umakhelwane othi linamandla. Batshele babe bathathu othi linamandla. Batshele babathathu, batshele babathathu odlalela ngiphethe into enamandla. Batshele ukuthi khona into engiyiphethe. Hayi bakhulumana enkonzweni, khona into engiyiphethe. Webantu baseRawusi, khona into engiyiphethe. Hayi bakhuluma, khona into engiyiphethe. Inkinga yalento inamandla. Inkinga yalento inamandla. Khona into engiyiphethe inamandla. Uyabona kwi retail space thina makholwa siyongena khona. Asinayi experience. Kodwa sine experience yesu. Uyabona oil and fuel industry siyongena khona. We don't have experience. Kodwa sine experience yesu. Hayi basalwana ngasamanya ke Israel. In property business siyongena khona. Kuthiwa ngithi nala eThekwini sizo-own amabhilidi. Asinayi experience. Kodwa sine experience yesu. Hayi bazalwane, hayi bazalwane. Bamba senyavala. Lithi iBhayibheli uJoseph wehliselwe eGibhithe. He was brought down to Egypt. But the Bible says whatever he do, he was successful in it. Oh Jesus. Ngoba umuntu wezwi noma ungamehlisa uzophumelele khona lapha yaphansi. Aphumelele khona lapha yaphansi. La abamehlisele khona. Hayi bazobuya bazokhothama kuye elapha yaphansi. Bazomisa ngose. Bamise ngomedem. Medem. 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 Laba bakukindezelayo. Bazalwane hayi. Lalela mntana sekhaya ngizugcobo lose nomedem. Luyazulazula nje la. Lumuva kuma corridors ugcobo lose nomedem. Ngizugcobo lose nomedem. Shaka pasaya.
Manda hata liba kosha. Izwi liyahamba la. Sengiyathandaza uqobo losenomethembu. Little Joseph was successful in everything he did, but ehlisiwe. Ngamanye amazwi abantu bamehlisa kodwa izulu lamphakamisa. Listen bazalwane, likholweni linamandla, likholweni liyasebenza, likholweni liyayiguqula impilo yomuntu. Joseph became the first prime minister of Egypt. Angizwa kuthiwa wahamba ayofunda, but ngizwa kuthiwa the Lord was with him. No, mfundisi, you will get the first millionaires if engekho. Hayi ngoba kunani, but because the Lord is with them. Oh, shakapasaya man. Because the Lord is in the house. Awuthi nginifundele nansi incwadi ngithandaze. Thanini nginifundele bazalwane, manini kanjalo ngenyawo zenu. Ngathele manje. Manini ngenyawo zenu. Kuyakuthi uma ulalela nokulalela izwi lika Jehova uNkulunkulu wakho, uqaphele ukuyenza yonke imiyalo yakhe engikuyala ngayo namuhla. uJehova uNkulunkulu wakho akuphakamise phezukwazo zonke izizwe zomhlaba. Ngizothi uJehova uNkulunkulu wakho uzokuphakamisa, my brother. uJehova uNkulunkulu wakho uzokuphakamisa. Mhlambe sewukhale kakhulu, ngiyamdabukela lo wakushiya ngoba ethi awunalutho. Athi khona indoda engikhuluma naye yashiwa la. But uJehova uNkulunkulu wakho, awuthi ngiphinde kushiso sikholwa yilo. uJehova uNkulunkulu wakho akuphakamise phezukwazo zonke izizwe zomhlaba. Zonke lezi zibusiso ziyakufika phezukwakho. Bamba zikufike. Kusho ukuthi ngamanye amazwi noma ungazama ukubaleka, kodwa mawubaleka nezwi ziyakulandela zikufica. Angasoma khona yini? Angasoma uyangezwa yini? Noma bengazama ukuyokufihla, bakunike the junior's level, bakufake kwi junior, most junior position, kodwa lezi busiso izokufica khona ukuleyo position e junior leyo. Angasoma niyangizwa yini? Zikufice uma ulilalela izwi lika Jehova uNkulunkulu wakho. Hayi bazalwane, uma ulilalela izwi lika Jehova uNkulunkulu wakho, uzathi kwizaga uma nivuma nilalela niyodla okuhle kwezwe. Ukulalela bazalwane, ukulalela. Awutshela umakhelwane ufunda ukulalela. Khuluma phela enkonzo, ufunda ukulalela. Nakho ngijuluka ngedwa, nina ningajuluki, khuluma nawe uthi funda ukulalela. Tshela uthi funda ukulalela. Bamba ke bamba. Uyobusiswa emzini, ubusiswe nasensimini. Iyakubusiswa inzalo yesisu sakho nezithelo zomhlaba wakho. Akunendaba ukuthi ukuphi umhlaba wakho, kodwa izithelo zawo. Oh Jesus Christ. When you are a farmer, you will be a unique farmer. Uzoba umlimo wahlukile ngoba wena ezakhe izithelo ayihamba izodwa kodwa ayihamba nesibusiso. Nenzalo yezilwane zakho, nesanda sezinkomo zakho, ngisho namazinyane enzimvu zakho
Kuyobusiswa ikoma lakho nomkhombe wakho wokuxova isinkwa. Kusho ukuthi ekitchen la kwakho. Oh shaka pasaya mana. Ngisho ekitchen la kwakho. Ngisho esibayeni sakwakho. Kuyabusiswa. Ngamanye amazwi izitsha zakwakho isibusiso. Sengiyathandaza. Izitsha zakwakho zisibusiso. Yingakho impuphu noflower noshukela ungeke usaphela. Ngoba izwi likaNkuluNkulu uyakubusiswa ekungeneni kwakho. Ubusiswe nasekuphumeni kwakho. Uboza ubone bazokuxosha emsebenzini kodwa uqhubeka udrive that best car. Ngobani? Ngoba ubusisiwe ngoba usemsebenzini ubusiswe ungena wabusisa uphuma. Angasoma niyangizwa yini? Bobona lenkampani abaxoshe kuyona make kwahamba wena isalishone phansi. Kwenziwa yini isibusiso ubusiswa ungena ubusisa uphuma bathi baxosha umuntu kanti baxosha isibusiso babexosha wena bayingozi abaxosha wena. Oyabakosha thala bahata. Ngositoli ngifuna ukuvala nansi into Nkosi yami. uJehova uyakwenza ukuba izitha zakho ezikuvukelayo zibulawe phambi kwakho. Ziyakukuhlasela ngandlelanye. Zikubalekele ngeindlela eziyisikhombisa. Badedele beze. Bazoza behlangene. But ikhona into yasezulwini. Isithi bayehla into yasezulwini babe nhlakanhlaka. Omunye abaleka shonele, omunye abaleka shonele, omunye abaleka shonele, omunye abaleka shonele, omunye abaleka shonele. Kwenzakaleni ngoba bebehlangene ngamishe. Hayi, umuntu wezwi liyababhadlaza izwi likaJehova. Ngidabukela izitha zakho sukela namhlanje. Dabukela abakuzondayo. Dabukela abakuthakathayo. Basenkingeni abakuzondayo. Basenkingeni abahlangana ngawe. Senkingeni. Ushaka pho haya. Uyazi impostoli ngizothandaza. Ngithandaza ngoba ngiyindoda ehlaseliwe benezitha kakhulu. But mfana wasekhaya ngihamba phekwazo. Bobabuza. Buthi bapha bazingela untuli. Hayi angizingelwa mina. Ukho shatha kasani. Hayi ngabamba leli face. Uhlanganani bafana bami. Kodwa nilingani nento engiyiphethe. Oh ningahlangana nje kodwa nilingani nento engiyiphethe. Tshelo sethu uzothi khona into engiyiphethe. Hayi bazalwane. Khona into engiyiphethe. Oh ya batshela ukuthi khona into engiyiphethe. uJehova uyakuyala isibusiso sibe phezukwakho ezinqolobaneni zakho nakukho konke obeka isandla sakho. Akubusise ezweni uJehova uNkulunkulu wakhe akunika lona. uJehova uyakwandisela okuhle. Inzalo yesisi sakho nenzalo yenkomo zakho. uJehova uyakuvulela indlu yakhe yengcebo. Izulu anisimvula iyezwe lakho ngesikhathi sayo. Abusise wonke umsebenzi wesandla sakho. Uyakutsheleka izizwe eziningi kepha uyutsheleka kusho. You shall lend to many nations but you will borrow from none. 2024 you shall lend to many nations but borrow from none. Oh shaka pasaya man. Lalela uyotsheleka izizwe eziningi ukuboleka khona okwethu thina abantu bezwe ubokwazi ukuthi njengoba usaboleka uphambene nezwe mawulidle kahle izwe uzophuma ekubolekeni alibonga ikhama lenkosi but abantu bazofuna wena bazocela usizo kuwe kuthi angithi laba bebekuthatha kancane bazoguqa kuwe laba bebekuthatha kancane. Uyotsheleka izizwe eziningi kodwa wena awuyikuboleka kuzo. Funa amakholwa sizothandaza
Bishop, ngifuna unyaka ka2024 sibukise ngoSathane. Hayi ngezinto eziningi in prosperity. Ngoba uSathane usuke wasidida. Wacabanga ukuthi sizabantu bendlala nenhlupheko. Kanti asibona abantu bendlala. Lithi iBhayibheli Genesis chapter number 26. Lithi iBhayibheli uIsaac wayeseGerar. Lithi kwaba nendlala enkulu engaphezulu kwekayise uAbraham. Kodwa lithi uNkulunkulu wakhulumizwa. Ngamanye amazwi umehluko phakathi kaAbraham noIsaac ukuthi uAbraham waba nendlala kodwa ilizwa langababikho. But uIsaac kwaba nendlala kwase kwehliswa. Lathi izwi ungehli. Noma ngabe indlala ingakanani kodwa ungehli mfanami. Hayi bazalwane kuthiwa lalingani izulu lomisile izulu. Lithi uIsaac walalela izwi wathi angehli. Lithi wahlala eGerar kodwa kunendlala kunesomiso kunesigagado but wahlala. Lithi ngoba uzwe izwi kwashaya isizini yokutshala kodwa lomisile watshala. Lithi ngawo loyo nyaka lo same year he reaped 100-fold ngobani ngenxa yamandla ezwi ngoba izwi lizokwenza uvuno okuphinda phindiwe wavuna 100-fold uma evuna kulithi he became great. He became wealthy. Lithi waba he became wealthy. Elam lithi he became wealthy. He became rich until he was very wealthy. Ilokho esoba yikho. Nakho sekushaya 12 manini ngithathazela. You will become rich until you become very wealthy. Until you become very wealthy. Until you become very wealthy. Funa babe kwazi usakhula bathi uye. Bangazi noma bathi baba noma bathi bhuti noma bathi sisi noma bathi mama. Bathi bayabona kodwa yena mncane nje. Kodwa kunento ethi ngathi singakhothama kuye. Indaba ilolu chobo. Until he became very wealthy. Balwa naye. Lithi wahamba wayovusa imithombo. AmaFilistiya ayigqibile. Athi abalusi bakhe mabeyivula aphinda ayigqiba. Lithi abaphelanga amandla bavule eminye imithombo. Angeke ngisayisho ngamagama. But khona ogcine enguthandayo. Uthi umthombo wawubiza ngegama ngiyabona uEzekiel wawubiza ngegama. Wathi igama lalo yiRehoboth. Yini indaba kube yiRehoboth because we found a place where we are going to flourish. Ngamanye amazwi you must come to a point ezweni likaNkulunkulu la uthola indawo khona where you shall flourish. Oh Jesus. Atamahubo olungileyo. The righteous they shall grow like a cedar in Lebanon and they will flourish like a palm tree. Ngathi uzosabalala nje. Phakamisa izandla zakho siyathandaza. Engathi uzosabalala. 2024 engathi uyasabalala. Khona into engiphethe. Mabe kubuza kuyohlukanisa unyaka uthi khona into engiphethe. Mabuyele emakhaya bazoya emakhaya le lalini ufike kubatshela ukuthi khona into engiphethe. Lento engiphethe inamandla. Lento engiphethe izoshintsha lezi zakhiwe la egcekeni. Oh Jesus Christ. Oh Jesus. Lento engiphethe izoshintsha lezi imoto okuhanjwa ngazo la ekhaya. Ngibona sengathi kunefleet ezayo ngenxa yalento engiphethe. Ngizwa ngathi kunezitoro ezovuleka 2024. Ngizwa sengathi kunamasaluni azovuleka. Ngizwa sengathi kunama investment azoqhuma. Ngizwa sengathi kunamabhizinisi azokwenzeka. Sengiyathandaza khona into engiphethe. Ushaka phasaya man. Phakamisa lezo zandla. Yebazalwane siyaphuma ezikweletini. Sizocangatha umoya wezikweletu Bishop. Sizocangatha umoya ungabi namali. Ugcobo lo Prime Minister Joseph Ababanga yibo ngaphandle kokuya esikoleni liyehla manje. Yazi yangihlupha imic yami phansi. Akulungile masekuphele khona kulungile. If you feel like coming to the altar, you can come to the altar.
ngizwa kunqamuka izibopho zenhlupheko. Ngizwa ipoverty iyahamba. Ngizwa ukuba khona into eyenzakalayo. Khona into eyenzakalayo. Nantu uGcobo, nantu uGcobo, nantu uGcobo. Nantu uGcobo, nantu uGcobo. Nantu uGcobo, nantu uGcobo. Ngibona kunabantu abaye ezikhundleni ezinkulu. Bona kunabantu abayoba namagama coming from nowhere. But bayoba namagama. As we are ending this year and we are going to begin 2024, suqala ngezwi likaNkulunkulu. Suqala ngokuthi asiyona imsila kodwa sizinhloko. uJehova uyakukwenza ube inhloko ungabi ngumsila. Woba phezulu kuphela. Ungabi ngaphansi. Uma ilalela imiyalo kaJehova uNkulunkulu wakho engiyala ngayo namuhla ukuba uyigcine uyenze. Heavenly Father, in the name of Jesus Christ of Nazareth, nanti leli bandla uNkulunkulu balizwile izwi lakho, ngoba lithi izwi lakho ozwa lelizwi alenze faniswa nendoda ehlakaniphile eyakha indlu yayo phezu kwedwala, ukuthi noma kufika siphi isivunguvungu siyishaya kodwa zishimile. I am praying, Heavenly Father, ukuthi balizwe lelizwi uNkulunkulu elehlekile ndawo, ukuba noma kufika siphi isivunguvungu kodwa sibashaya kangakanani kodwa kube ukuthi bakhile edwaleni, bakhile edwaleni. Musha kapaha sayamanda utalaba hatali bako yane ubahatali bako sayamana haya di hatali bako yane hayash ne hatali bako setelebe haya kamosha. Thank you, Jesus. The hand of the Lord to be upon their lives as you were with Joseph in Egypt. Heavenly Father, I pray that you'll be with them in this earth. I pray uNkulunkulu wethu that in this city you be with them. uNkulunkulu omangalisayo, sandla sakho sibe ngaphezu kwabo, and they shall become prosperous and successful in everything they do. I pray, oh God, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, ngenxa yokulizwa balenze izwi lakho uNkulunkulu, benze balizwe maqede balenze. Uma uNkulunkulu beke balenza, they shall become powerful. Mabeke balenza, they shall become strong. I pray in the name of Jesus. Bishop, thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Master Jesus.